bowed down and worshipped him, and man, did he do me sega. Yes, he did indeed. Udumisekile siyabonga kakhulu kuBenjamin wakadube. Ngiyazi ukuthi nawe mlaleli la ukhona uvumelana noBenjamin impela ukuthi hayi udumisekile. Abanye baqala ukumdumisa from Sunday throughout the whole week. Thina abanye simqale simdumisa ngolesihlanu kuze kube namhlanje. Kanti umuntu esimdumisa nsuku zonke is just that corporately when we get together as believers we chose to do that ngolesihlanu nomgqibelo kanye nanamuhla. Sawubona mlaleli womsakazo weVuma 103, the adult radio for the young at heart. Mina ngoDD ngokankosi and I'm your host. Njengoba seshilo Daviolo start intambo kuyena ukuthi angihambi ngedwa, ngihamba nomfoka Mkhoza umfundisi uPhakamani wase ekukhanyeni Baptist Church. Sithatha intambo kuDaviola, the weekend boyfriend and the wicked husband who has done so well. Udlalela amanye amaculo wami ngwakhumbula ngisese high school, iminyaka ihambile awu kepha uthando lomculo lusahleli lunjalo. Fokakhoza sawubona mfethu. Ivukile inkosi yethu, yafa ngenxa yezono zethu, kodwa ngolesithathu usuku yaphuma ethuneni, yakunqoba ukufa. Nathi siyazi siyovuka, siyazi nezono zethu ziyaxolelwa impela ngenxa yokufa kwakhe. Siyabingelela kubalalela impela, siyambonga uNkulunkulu. What a great long weekend esibe nayo mkhathini. What can I say? Nanoma bengisela impopo bekuvela la bengikhona, uvela ukuthi kwenzakalani eThekwini. Technology can be very useful uma isetshenziswa kahle mkhathini. It can be very useful, kodwa ke ubuzwa ukuthi awukho ebukhoneni babazalwane, akufani, you know, kuba nje nalento abazalwane behlanganele ndawonye. Ingako nje izwi lenkosi lithi kuvele kufane namafutha ehlela esilevini sika-Aaron azayofika nasemphethweni wakhe. I missed that feeling. Kepha ngomusa kaNkulunkulu ngikwazile ukuthi namuhla ngibe khona. What a beautiful time ukuba nabazalwane. It just feels absolutely good mkhathini. I wasn't feeling well in many ways. Kepha ke, you know, uNkulunkulu usipha abafowethu nodadewethu bavele bakukhulekele, uzizwe uNkulunkulu egcwalisa ngamandla nalabo ongaphilile khona ubona usuphila. Siyabonga kakhulu kibo bonke uNkulunkulu abasebenzisile in that context. Kodwa ke mkhathini ngiyafisa ke namuhla ukuthi kulaba ababefisa ngempela ukuthi babe nathi ngolesihlanu, babe nathi ngomgqibelo, babe nathi namuhla, kwangenzeka abanye babe khona ngolesihlanu bangaba khona ngomgqibelo bangaba khona namuhla, and all of that. Sike sibafile ukuthi uNkulunkulu wenzeni lapha ekukhanyeni Baptist Church ngolesihlanu, nalapha ekhanyeni nase Sound Doctrine Fellowship eMontclair sibambisene ne-Sound Doctrine Fellowship yase Hammersdale, and then ngomgqibelo we all got together. Oh, what a lovely thing, abazalwane coming together. Ooh. Yeah, anyway, yeah, that was beautiful. It was really lovely. And then again, nanamuhla khona lapha Sound Doctrine Fellowship eMontclair, sine Hammersdale kanye nalapha ekhanyeni, just to nikeza abazalwane a quick feedback. Ngiyazi ukuthi kunabazalwane abaningi emkhathini abafikile bazoxabana nami, bakhona, there were so many. Umama uManose wase Woodhaven, umama Shabalala wase Woodhaven, umndeni wakaKhumalo eWoodlands, umndeni wakaSiyaya base Adams, ubaba uZondo wase Adams, uKhumalo waseMlazi naye, ubaba uNdaba wasembilo, ngingabala ngithini emkhathini nabo bonke
esingababalanga. What a beautiful time and a time of fellowship esibe nayo sonke nabe ngibabonile nengababonanga wena ubabonile nomjomana babonile nobaba Mabhida nobaba Njilo, just ukuba khona kwabazalwane, people coming from all over beze inkonzweni ukuhlanganyela nabazalwane ngoba bethanda uNkulunkulu, bethanda izwi kaNkulunkulu, baphinde futhi bathanda ukuba sebukhoneni babazalwane, just to have that fellowship. It gives you a slight taste Mkhathini, just a teeny tiny taste ukuthi kuyobe kumnandi kangakanani ezulwini sesihlangene ndawonye. Kuyoba mnandi impela Mkhathini. Impela kumnandi nokufica abantu ubungazi abanye abashayi, ngicatha kusonke umuntu oshaya emsakazweni ubezwe, kodwa mase nihlangana sesho umuntu uthi hawu siyalalela siyasizakala, iyasiqhuquzela leyo nto, iyasakha ukuza ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani ngezwi lakhe nabantu esingabezwe beshaya, kodwa izwi likaNkulunkulu liyimbewu, liyimvula engabuyele emumva ilambatha, kodwa ile ufeza umsebenzi walo empilweni zabaningi abantu abasizakala ngolehlelo. Yasiguquzela leyo nto. Okuthobisa kakhulu Mkhathini ukuthi umuntu methi ngiyanilalela bese uyambuza so nesikhathi esingakanani, athi ngino 6 years angiphuthela, ngino 7 years angiphuthela. Hey Mkhathini, yeah, it just touches my heart in a different way. Kepha siyabonga, siyanthanda kakhulu nonke balaleli konke la nikhona. We truly and genuinely love you. Bathini sibathanda ngothando luka love. Basho njalo Mkhathini. Kepha ke ngaphambi kokuba senze njalo Mkhathini, asenze ngenjwayelo sicele usibeke enkosini ebese singena kwi overview yale Phasika esibuya kulona. Baba siyakubonga ngale mpela sonto esiqedayo manje. Siyabonga ukuthola lamaholide siwaphiwayo ezweni lakithi, ukwazi ukuyinikela emsebenzini wakho, ekuhlanganeni, ekuhlephuleni isinkwa nasekubeni nabazalwane esifundisweni sabapostoli. Siyakubonga Nkosi ukuthi asikezwe nanokuthi kube nezingozi eziningi emgaqweni. Siyakubonga umsebenzi weziphathimandla ekwazini ukugwema lezo zinto. Siyakubonga ngomsebenzi wakho zonke indawo ezweni emhlabeni lakho nabantwana bakho bekade behlangene ngokweqiniso ngegama lakho, bebabili bebathathu wena usukukhona phakathi kwabo. Siyakubonga ngokumenyezelwa kwevangeli. Siyabakhulekela bonke abezwile, sikhulekela abangakakholwa ukuthi sengathi bangayiqinisa inhliziyo zabo, kodwa bakholwe izwi lakho, babalekele ulaka lwakho, bagijimele kuKristu owabafelayo waphinde wavuka ukuze baxolelwe izono. Siyakubonga thina sonke esesikholwa uwena ngemvuselelo yonke osinikeze yona Nkosi, ngokuhlangana nabazalwane, imhlabelelo, imkhuleko, izidlo, ifellowship, imfundiso. Konke ngiyathandaza ukuthi kwenza umsebenzi ezimpilweni zethu, kungabi amanzi emhlane wedada, nathi singayiqinisa inhliziyo zethu, singagolozi, siqhubeke nokungenzi kahle, kodwa lokho kushilo, lokho sifundise khona, lokho siyale ngakho, sisiza ukuthi silenzeke izwi lakho Nkosi. Sibe ngcono kunalokho ebesikhona before this long weekend yePhasika. Silwe nezono zethu, sikhule ekutheleni izithelo zikamoya, sigcwele intshisakalo, sivuseleleke ekukhonzeni wena ebandleni lakho. Siyakubonga kakhulu Baba, ngiyathanda sinohlela namhlanje ulibusise, liqhubeke libe usizo ebandleni lakho. Sikunikeza udumo egameni lika Jesu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu Mkhathini. Hey Mkhathini, I think wena njengomuntu obekhona when everyone was there, lithine lakho lokubonga nje bonke abakade bekhona, ukubonga nje bonke laba abahlulekile ukuza kepha bengahluleka ukukhulekela lenkonzo ukuthi ibe impumelelo, nokuthi uNkulunkulu asebenze bakhulekele nalabo bayakhona ukuthi baphephe. Sithini kubona Mkhathini? Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ungaboyithatha kancane indaba
yokuba present nje noma ngabe kuthiwe awukho inhlelweni awuzukuma lapha phambili ayikho into eqhamile ozoyenza kodwa ukuba khona uma bazana behlangene one kuletha enkulu encouragement kubantu abakade beorganize kuletha encouragement enkulu kulaba abasevayo lapha phambili abantu abazoshumayela abantu abahlabelelayo ama-ushers wonke umuntu uyathokoza mayibona abantu bekhona kuletha encouragement to one another ibandla kukhona nje umuntu ngoba umxhawulile wasmila wamhaga wambuza impilo usesizakele ayabuya amandla liyabuya ithemba ukuba khona kwakho nje uma bazone behlangene kuyiministry ebalekile ngakho say appreciate kakhulu siyazi abanye kusuke kuneyinkonzo zabo abangaya kuzona bakhethe nje ukuthi ake ngiyogqugquzela labaya abazalwane labahlangane khona ngoba siyayithanda lento abayenzela uNkulunkulu say appreciate kakhulu leyo nto ngakho siyambonga uNkulunkulu sivuselelekile sigqugquzelekile ngokwazi ukuhlangela nabazalwane Kathini ngigcizelele lento noma it sounds like a broken record abantu mabeza inkonzweni balethe usimakade abantu mabeza inkonzweni kusuka kunalento uNkulunkulu afuna ukukhuluma nabo ngayo abantu uma beshiya inkonzo zabo abakhonza kuzona njalo bekusuke kuyinto enkulu kakhulu leyo kuthina kuba isibusiso esiphindaphindiwe okuba ithemba lethu lokuthi nabo abantu bayabusiseka impela ngokuba khona kwabo belalela ukukhuluma kaNkulunkulu ngalemlomo yabo baba laba ababeka lapho so we don't take that for granted at all you know umuntu ashiye nje ibandla lakhe athi ngihambe nje ngekhathini bayayidumisa inkosi bayidumisa ngalezipho uNkulunkulu abaphezulu azokwazi ukupheka baphekela abazalwane futhi bayenza lento umkhathini bayenza ngothando bavuka very early benze lezo zinto ukuze bakwazi nabo besenkonzweni ukuthi abazalwane mabafika bathole yonke into isiredi umkhathini what a commitment in ministry and a commitment ekwenzeni umsebenzi kaNkulunkulu ubelula andikunomvuzo omuhle nanoma ngabe kuthiwa ucontribute ngayiphi indlela emsebenzini kaNkulunkulu 1 Corinthians 15 le chapter ekhuluma ngokuvuka kaJesu lapha ekugcineni ithi mazivame njalo ekwenzeni umsebenzi kaNkulunkulu ngoba kunomvuzo ngoba seGalatia singakhathala ukwenza okuhle ngoba siyovuna ngesikhathi esifaneleyo uma singazange sidangale uJesu uthi ngisho umuntu okhipha inkomishi yamanzi nje anikeze omunye wabafundi bakhe ngoba eyomfundi kaJesu ngeke azaphuthelwe umvuzo wakhe ngakho yonke into oyenzayo ukuza kwakho labe enhlanganyele khona ukugqugquzela laba abasebenzayo bona laba kade besebenza beyikhandla abanye bakhathele bayimvithi bazobelela ilanga lonke kusasa kodwa ukukhathala okuhle ngoba umsebenzi onomvuzo hayi nje emhlabeni kuphela kodwa engunaphakadeni uNkulunkulu unezincwadi ezigcinayo za yonke imisebenzi emihle esiyenzayo njengabantwana bakhe ngakho sigqugquzeleke sazi ukuthi uNkulunkulu ubonile noma ngabe abantu abancoma ngayo sometimes siyakhohlwa singaboni okunye kodwa yazi ukuthi uNkulunkulu ubonile uNkulunkulu nomvuzo omuhle kunalabo mkhathini who just work behind the scenes isipho sabo leso nabo hayi ngoba befuna ukubonakala you know basebenza ngcono behind the scenes ngoba uNkulunkulu bapheloko izinto okungakhulunywa ngazo kunabantu abasigcinela imali zalama conference you know izinto ezifana lezo ukuthi konke kuyakhokheleka kwenzeka kahle lokho kunabantu abahambe bayolungisa lama hall bayobhuka lama hall izinto esingayimemezeli esingakhulumi ngazo but they are doing those things behind the scene and uNkulunkulu njombushilo he never forgets umsebenzi emihle abantu abayenzayo uPaul emayikhuluma ngeziphiwo zikamoya ku1 Corinthians ulifanisa ibandla nomzimba athi khona lezi ezigqamile ezibonakalayo njengobuso nali ikhala nawo umlomo nawo amehlo kuyabonakala futhi kuyanconywa ukuthi wafumuhle kunconya ubuso bakhe
kodwa bese athi kukhona lezi ezifihlekile eingaphakathi njengezinso, njengamaphaphu, njengenhliziyo, amathumbu. Umuntu angeke azaphile makungathiwa kunenkinga lapho. Kodwa wabonakala akekho umuntu wake wancoma uthi azamahla amaphaphu akho. Akunconywa kodwa kwenza umsebenzi obalekile ovital owenza umzimba uphile. Kanjalo nasebandleni khona iphiwe njalo ezisebenza behind the scenes la kungaboni khona umuntu kufihlekile khona zenza umsebenzi ovital kodwa ebandleni kaNkuluNkulu ngeke lifunction ngeke liphile mhlambe nawo njalo ebandleni lakho noma ikuphi la olekelela khona kodwa yazi ukuthi lo msebenzi ubalekile emehlweni kaNkuluNkulu nabazwana abahlakaniphile abalazi ibandla lifunctiona kanjani bayayivaluisha i-contribution yalabantu abangami lapha phambili abahlabelela babonakala stage kodwa we know ukuthi sonke sifukulekile siyasizakala ngokuyikhandla kwabo. Siyafisa nokuzwa kinina ukuthi iphasika lenu libe njani inkonzweni ezahlukahlukene labeni khona ukuthi uNkulunkulu ukubusise ngani niyazi-ke lasitholakala khona ku 08610 10300 08610 noma 073-709-1991 kepha ngaphambi kuba sithathe incingo nawo wonke lokho emkhathini siqale lapha eKhanyeni Baptist Church number 8 Harvey Road ngomgqibelo ngolwesihlanu kube nenkonzo ngolwesihlanu around 11 o'clock sithathe usibeke emkhathini. Yes, umfundisi uDlamini wasifundisa ngokuthi uJesu umaluso omuhle. Bonke abanye impisi nje ezisirobhayo kodwa kuhle ukulandela yena uye othi mayikhuluma izimvu zakhe zangempela zimuzwe bese ziyamlandela ubesiqhugquzela ukumlandela uJesu kunamathela kuyena singavumi ukususwa kuYuKristu noma ngabe sekufika inhlupheko empilweni zethu noma ngabe khona abanye abayishaya santo engcono kuthiwa mawuza ngapho uyasizakala namathela kodwa kuJesu kuye umaluso omuhle besikhumbuza ngaleyo. Siye lapha eMontclair sure uNkulunkulu washumayeza ivangeli wasitshela ngensindiso sithathu sibeke emkhathini. Yes, umfundisi uMhlongo wasikhumbuza ukuthi ivangeli liyini lensindiso iyini. Ngiyazi ukuthi khona abanye makwathiwa nje insindiso sesixabene already ngoba angazi ukuthi umuntu uyalifunda kanjani eBhayibheli safana nami ngeresearch ukuthi konje labantu abangathandi ukukhulunywa ngensindiso basebenzisa inhloboni yeBhayibheli bakhuluma ngani bona kodwa kahle kahle sibizele kulokho uKristu weza ukuzonikela ngempilo yakhe ukuze sisindiswe ngayo. uNkulunkulu walithanda izwe wanikela ngendodana ukuze lona lokho loyo angabhubhi kodwa asindiswe anikezwe ukuphila okuphakade. So ke umfundisi uMhlongo ezivuselela ngalokho umfundisi Mabhida wakhuluma ngompriest omkhulu esinaye osinikeza ilungelo lokungena ngesibindi endaweni engcwele sesingeza ngesibindi esihlalweni sobukhosi ukuze samkeliswe umusa ngesikhathi esifanele ngoba uJesu ngokufa kwakhe lo mlamuleli oyedwa esinaye uyazivulela indlela eza kuNkulunkulu uyasindisa ezonweni zethu olakeli kaNkulunkulu asinikeze igunya lokuza ngesibindi singesabe ebukhoneni benkosi. Asidinge ngelosi asidinge indoda thizeni noma unkosikazi thizeni asidinge lutho nje ngoKristu isihenqo sashayeka phansi kwavuleka indlela ukuthi sonke siyakwazi ukuthi siye kuKristu nayi la isuke ingazokali kahle kwinkolo ezinye noma kwamanye amabandla even amabandla athi asindisiwe shumayela insindiso lento yokuthi umzalwane ngamunye osindiswe ngeqiniso akasadinge umpriesti because yena uqobo lwakhe ngomoya ingcwele ohlala kuyena nokudilika kwesihenqo umzalwane usewumpriesti self yena so yakwazi ukuzipresenta phambi kwaNkulunkulu. So you don't need someone to present you kuNkulunkulu. You are a believer priest. Yes, awudinga ukuthi kube nomuntu othi uzokuxhumanisa noJesu. Awudinga ukuvaya kuMaria noma kuAnna noma kuJoseph noma kubani.
awudingi ukuvaya kubantu bakina sebashona ukuze aqhumanise noJesu, kodwa yena uJesu uqobo lwakhe ufuna size kuye. Uthi uJames, sondelani ke kuNkulunkulu khona naye ezakusondela kini. uNkulunkulu ufuna size directly kuyena. uJesu ma efa isihenqo sidabuka uchaza lokho, akusangeni manje the high priest kuphela la, ngena nonke. Sonke singena ngokukholwa ebukhoneni bukaNkulunkulu. Now la sifundele khona ku Hebrews Hebrews chapter 4 ebese esho njalo athi ozane sihlaleni somusa ngeconfidence ngesibindi. Sithini lapho ukuza ngeconfidence, ungezi uzinyeza, uza ngeconfidence yet with reverence, kwazi sephela ukuthi uza ebukhoneni bukaNkulunkulu omlilo oqothulayo. Yes, ukuza ngesibindi ukwazi ukuthi njengoba ukholwa uJesu lokho kwanele, uNkulunkulu uyakwamukela ebukhoneni bakhe. Awudingi ukuba super spiritual, awudingi ukuba netitle enkulu ya apostle ntontoni no archbishop what. Udinga nje ukuba umuntu okholwa igama lika Jesu bese uNkulunkulu uyakuzwa konke ukunxusa kwakho. Sometimes uyathandaza ungazi noma uNkulunkulu uyakuzwa yini. Mhlawumbe usana isikhathi eside izinto oyicelayo awukayiboni, kodwa uthi uNkulunkulu woza ngesibindi, woza ngeconfidence, wazi ukuthi imthandazo elethwa kuyena ngokukholwa egameni lika Jesu iyezwakala ngempela. Omunye uyibona eyisoni kakhulu umfundisi, izono zakhe eziningi, kodwa Isaya wamemezela ngaleyo nto noma kuthiwa zibomvu njengegazi ziyahlanzwa zibe mhlophe, noma ibomvu njengobende ihlanzwa zibe mhlophe njengoboya bezimvu. Ngakho wozani sixoxe indaba, usho njalo uNkulunkulu ongcwele odale amazulu nomhlaba, ugcwele umusa, unanesikhathi sakho nesami seyizinto ezingelutho sinje, kodwa uyafuna size ebukhoneni bakhe njengobaba elangazelela ukuza kweingane zakhe ebukhoneni bakhe. Izomtshela ukuthi kubhlungu kuphi, icelani. uNkulunkulu wethu uyafuna sisondele. That was Friday Mkhathini. Bazalwane bayemakhaya baphumula ngokuthanda izwi likaNkulunkulu, babuya ngobuningi ke the following day. Balanda nalaba abanye wena owabona unkosikazi womSamaria wathi wozani nizombona lo ngitshele konke. Nabo benze njalo, awusithathe futhi abalalele ukuthi kwenzakaleni umqhubelo. Ngesession yokuqala bekuyinkonzo yesidlo, kumnandi ukudla isidlo nihlangene namabandla ahlukahlukene nonke nizokwamukela ukufa kaJesu. Nasi isinkwa esirepresenta umzimba wakhe, nayi ijuice yamagrebhisi erepresenta igazi lakhe elachithwa ukuze sinikezwe isivumelwano esisha sokwazi ukuxolela izono. Wasichazela kumfundisi Dlamini kabanzi from 1 Corinthians 11 neyinkinga ezazikhona eKorinte emakudliwa isidlo nokwahlukana ama-divisions nokuyigqaja kolaba abaneyimali bekolodela abangenamali bedla basuthe baze badakwe. Wasichazela into ebalele umfundisi le ndaba yokuyihlola ukuthi isho ukuthini. Abanye abantu abasidli isidlo ngoba bacabanga ukuthi makuthiwa umuntu akayihlole kusho ukuthi kufanele abe perfect before adle isidlo. Wathi umfundisi Dlamini then shuthi akekho kuthina ongaqualify ukusidla mawuthi kunjalo, kanti kwakhulunywa ngale situation ukuthi kade ukuthi usidla ngendlela efanele yini, uza ngenhliziyo efanele yini phambi kaNkulunkulu ngoba babegange eKorinte. Sakwazi ke ukudla isidlo kanjalo. Then nge-second session umfundisi uKhoza wasifundisa ngendaba yenkululeko esinayo kuKristu. uGalatians chapter 5 futhi uverse 1, uKristu wasikhulula ukuze sibe ngabakhululekileyo, ngakho masime siqine singavuma ukubuyela ejokeni lobugqila. Akhona ke amajoka obugqila abantu abafuna ukusibuyisela kuwona, bafuna abantu ukusibuyisela endabeni yokugcina imithetho, bathi asigcina amasabatha, bathi asigcine ama-traditions amabandla, kodwa uKristu wasikhulula emthethweni kaMose. Asadingi thina ukugcina amasabatha, asidingi ukusokwa, asidingi ukugcina leya mthetho ngoba uKristu wayigcina imithetho, wayiphelelisa, wase wafa ukuze ngokufa kwakhe sixolelwe ukwahluleka kwethu ukugcina umthetho. Ngakho
asawugcina umthetho ukuze uNkulunkulu asamukele, sesiyayigcina imiyalo kaNkulunkulu ngoba vele sesamkelwe already, sekuyithelo lezeyivelayo. Abantu bafuna ukusibuyisela ebugqileni besono, kuthiwe amabandla manje amkela abantu abashada ngobulilo bodwa, ngoba kuthiwa inkululeko kanti kubuyele ebugqileni. Bathi abantu ayibuyele emasisweni, asibuyele emadlozini akithi kanti sibuyele ebugqileni. Kodwa uKristu wasikhulula kuzona zonke lezo zinto. Ngakho njengabazalwane simele ukuma siqine enkululekweni uKristu asinikeze yona. 0861010 0861010 noma lapha ku 073709 1991 073-709-1991. Nangu mzalwane ngiyambona lapha, ngiyacabanga ukuthi usisi uNomusa. Sabona mzalwane, siyakwamukela. Sabona. Sanibona bobaba. Mina ngibe nesikhathi esimnandi kakhulu esibe nokuthula enhlizweni yami emva kokuya kuKhanyeni Baptist Church ePinetown. Ngisuka eHammersdale. Ngizwele nje ukuthula okuyisimanga enhlizweni yami. Ngabusiseka, ngibone ubaba uDlamini nobaba uKhoza hlezi ngicina ngokubezwa nje eTV na kuyiradio. Kodwa ke ngiye ngababona ke face to face namhlanje futhi bangiqhawula awubazalwane kwaze kwamnandi ukuhlangana singabantwana baNkulunkulu. Sibandla lakhe. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu angigcina nibusise nabazalwane bonke nemindeni yenu. Siyabonga bazalwane. Amen. Amen. Siyabonga nathi kakhulu. Awuphinde wenze njalo lapha ku 0861010 0861010 Sabona, siyakwamukela emoyeni. Baba umfundisi uKhoza, baba umfundisi uNkosi, baba umfundisi uMhlongo nethimba lonke nje le-SDF kumhla ka-5 April 2026 siyabingelela egameni likaJesu Kristu. Amen. Baba amen. No, inhlizweni yami baba kunalento ethi uJesu ngiyamthanda. Yini ngimthanda kangaka uJesu? uJesu wasikhulula abazalwane. Wasikhulula uJesu ekugqileni nasebunzimeni besono. Ngoba isono baba siyamgqilaza umuntu. Ingakho lize lithi iBhayibheli inkokhelo yesono iyini? Ingukufa. Ngikhumbula ngisafunda eprimary ngingaka-understand sijatshuliswa ukuthi uma umile ngaphambili kwi-assembly bese kuqala icule eprimary, kunomhlabeli baba umfundisi wawuthi uJesu uyamgcina umuntu omusha. Ngangayi-understand ke lento isho ukuthini, kodwa ngithe sengikhulile sengingena insindisweni wabuya futhi lo mhlabeleli othi uJesu uyamgcina umuntu omusha. Kwase kubuya into ethi uyazi ukuthi uma unoJesu ugcinekile usuke ukhululiwe lokwangampela, ukhululwe futhi ngampela. So nginaleyo nto kakhulu enhlizweni yami ukuthi sikhululiwe. Leli phasika benginalokho nje Nkosi yami ukuthi noma bengibhizi up and down ngoba ngenza umsebenzi we-ushering, kodwa benginalokho nje ukuthi kwawona lo msebenzi njengoba ngiwenza ngehla ngenyuka, ngibonga ukuthi ngikhululile, ngiwenza ngenhliziyo emhlophe evumayo lo msebenzi ngobani uJesu wangikhulula ebunzimeni nasebugqileni. Ngicela ukuvala ngalamazwi afakaze lalento ukuthi sikhululiwe. Kwabasekolo chapter 2 verse 14 uthi esehlangula incwadi yeqala lethu emelana nathi ngemiyalo yayo wayisusa ngokuyibethela esiphambanweni. In other words, umuntu kwakumele enze njani baba umfundisi? Kwakumele ngabe sesihogweni, kodwa uJesu wasenzela isimangaliso kwincwadi eyayithi le ncwadi baba uKhoza, baba umfundisi uNkosi wesihogweni, mfokamyeni wesihogweni, kodwa wayihlangula uJesu leyo ncwadi yeqala lethu. Athu verse 15 ebaphucile ababusi nabanamandla isikhali wabathela ngehlazo obala ebanqoba ngaso. Ngakho lento isho ukuthini baba umfundisi? Isho ukuthi uma umzalwane wami lo uJesu njengenkosi nomsindisi siba nesibindi, ungasatshiswa izinto ezikhulunywa ngaphandle, ungasatshiswa izinto ezishwa abantu ama-doctrines ahlukahlukene ngoJesu wethu. Hlala ezini likababa uNkulunkulu ukuze ube namandla, ube nesibindi sokukhonza uNkulunkulu. Athi uThithu chapter 2 verse 11 ngokuba umusa kaNkulunkulu wokusindisa ubonakalisiwe kubantu bonke. Bese ngivala ngo2 Timothy chapter 2 verse 11 athi likholekile lelizwi lokuthi ngokuba uma safa naye siyaphila naye futhi bazalwane.
nginalokho nginalokho nje inhliziyo yami baba oshilo ekuqaleni wathi kuyoba mnandi sesiphelele sisonke ezulwini kuyoba mnandi ngokubona amasonke ezulwini sesiphelele sonke amen amen mfokamyeni nawe yenze njalo lapho ku 061010 rate 61010 300 noma lapho ku 073709 1991 nangomunye umzalwana sikwamukele emoyeni sawubona Someone sekwamukele emoyeni Cela usicishele ucingo nango besehambile asikwamukele nawe emoyeni sawubona Sawubona umzalwane sawubona umzalwane uvela sifonele bese bekela ucingo le eceleni 0861010 0861010 300 starting ngomunye umlaleli sobona siyakwamukela emoyeni uKristu uvukile ayibonge bafundisi bami amen ngikhuluma nomama ukhuzwayo la kwaDukuza thina besilapha ya Embekamuzi secondary la ebesibambele khona ama Easter ethu baze basiphatha kahle abantu basethembeni Lutheran Church hayi bekumnandi ngendlela ezimangalisayo simbonile uNkulunkulu enza imangaliso kusukela nje inkonzo ngolwesine eqala ngisho ivakashi ebesilethele zona zishiye singazazi kwathini ukuthi siyini enxa yobumnandi bokuba kuKristu sibonge kakhulu nakumfundisi umphathi sifunda wethu Reverend A.S. Shazi nabe besihlelele iphasika lethu uNkulunkulu abe nathi njalo lo Kristu abonakaliswe kithi ngemisebenzi amen amen 0861010 0861010 300 number 073709 1991 nangomunye umlaleli sawubona umlaleli siyakwamukela inibingelele bazalwane kwivuma FM ngibingelele nabalaleli amen Mduduzi kunene wasanti yes mdu ngifisa ukudlulisa nje amazwi aqhamuka encwadini kaMateyu 6 verse 5 lapha ethi ningabi njengabathanda ukukhuleka nimile emasinagogweni nokukhuleka ezimpambanweni zemigaqo noma zeindlela ngoba nifuna ukubukwa abantu so ngokwenza njalo umvuzo wenu senowamukela so kubalekile ukuthi abantu baqonde ukuthi ukukhonza uNkulunkulu akumayelana nokushow offer or nokuthola ipublic attention kubalekile ukuthi uNkulunkulu masimkhonza siqonde ukuthi simkhonza njengokwemiyalo yakhe njoba esho nje ezweni kaJohane ethi nina ningabafundi bami isibili uma nenza izwi lami yebo enye into bafundisi bami ukuthi abantu abakhonza uNkulunkulu ngokulandela umyalo kaKristu noma ukulandela isifundiso esiphilileyo sound doctrine kufanele baqonde ukuthi iBhayibheli linemiyalo linemiyalo evulekile nemiyalo evalekile kuyile miyalo ke abantu abakhonza uNkulunkulu ngoKristu ekumele bayilandele akwazi ukuthi umuntu enze izinto ezizothozisa noma ikitaze yena ngoba itshethe uNkulunkulu uzozamukela fanele sikwazi ukuhlukanisa lokho kubizwa ngokuthi the traditions of men imiyalo yabantu okanye izifundiso zabantu versus the word of God sikwazi ukuyihlukanisa ukuthi lokho kaNkulunkulu lokho akona uNkulunkulu ngiyabonga sibonga kakhulu mdu asikwamukele nawe emoyeni sawubona sanibona Nkosi sawubona Nkosi yami sikhuluma nobani kuphi ngicela ngiyazisa nje igama la lungile iba ngunonymous abangazisho sibabiza ngononymous yebo ayindawo esiphoqaza ukuthi ayikho inkinga mfethu
Yebo, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe ngosha. Manje ngisacela nje la ukubuza ngelesizana ngendaba yokudla iphasika. Nje ubabukhoza makabeka ukuthi-ke kunabanye abazalwane ngathi nje kukhulunywa ukuthi before uzodla iphasika kumele abanye bathumele ufaste kumele ukuthi ngcwele kuphela kuzokhona ukudla ilesizana esidlo senkosi. Manje ngathi ubabukhoza lapha uke wayithinta ngicela nje isikhathi eseleka kodwa ngilalele radio. Kulungile mfethu mayelana nalento mfoka Khoza le yokuyihlolisisa ngaphambi kokuthi udle isidlo. 0861010300 0861010 noma 0797091991. Samukele nangu ngiyacabanga ukuthi uMakhumalo lo sabona Makhumalo. Banibona befundisa uvukile. Amen. Uvukile befundisi. Hayi thina sekwenzeka imanga eMaritzburg sekuvele kwahamba ugesi njena isaqhotho kwenzeka yonke into kwahamba ugesi asazi njena kodwa uvukileke sidumise kahle kona. Hle nani befundisa ukuthi ngilalela efonini uMakhumalo eMaritzburg eSmere. Cebo likaNkulunkulu liyohlala nje liphumelela wena Makhumalo noma bangawuthatha ugesi noma ngawa nesichotho noma kunani kepha sihlale sinawe la kwi-Sound Doctrine Fellowship noma kwi-Sound Doctrine Hub SDH. Mina nomfoka Khoza mkhathini ubezwile abazalwane. U1 Corinthians 11 ukhuluma ngesidlo senkosi. Uthi verse 27 ngakho ke lowo odla lesinkwa aphuze lenkomishi yenkosi engafanele ngokungafanele, translation correct, unecala kumzimba negazi lenkosi. Kepha umuntu makazihlole yena bese edla lesinkwa aphuze lenkomishi. Ukusihlola kusho ukusihlola maqondana lento Paul kade ikhuza. Babedla ngokwahlukana, abacebile bahlale bodwa laphayana. Badle basuthe baze badawe ngoba kwakhambisana nokunye ukudla nje isidlo senkosi. Bangasheri nalaba abampofu abangenalutho. Imcunulo uNkulunkulu leyo nto abanye babo basebegula, abanye basebefe ngisho ukufa. uNkulunkulu ebabulala ngenxa yokudlala ngesidlo senkosi. Uthi abahlole lokho ke ukuthi benza ngendlela okuyiyona yini. Ngiyazi ke bakhona sebethathela amagama okuyihlola bawenza kwaba sengathi uyihlola ukuthi awunasono yini. Mawuyihlola ukuthi awunasono ke uyithola ukuthi awunaso ngempela isono uyayikhohlisa. Usho njalo uJohn chapter 1. Kodwa sonke sinazo izono, akuchazi ukuthi kufanele ungabi nasono ukuze udle isidlo senkosi. Kusho ukuthi sidle nje ngendlela. Iza ngokuthobeka wazi ukuthi kurepresent umzimba kaJesu negazi likaJesu. Ube umuntu okholwayo kwangempela ukuthi ngokufa kwakhe izono zakho zahlawulelwa. Bese uza ngokukholwa uzokwamukela lokho okuxolwa kwezono, uzocelebrate lokho kufa kwakhe uJesu ukumemezele until aze abuye. Yilokho kuyihlola okufunakalayo bengichaza lokho. Mfundisi Dlamini hlahle befundisa leyo nto lapha ngomgqibelo. Now sisi nomamdeli kaXulu kaGwamanda uthi ayibonge inkosi bafundisi bami nabazalwane bonke seloko ngayibamba back then ngisengumntwana kaNkulunkulu ngisamthanda kakhulu uJesu kusho mama Gwamanda lapha eMgubundlovu uzolibanzi kaSibiya uthi ngiyabingelela abafundisi thina siyi-SDF Montclair Hammersdale ekhanyeni kanye nabo bonke abazalwane sibonga abazalwane bonke baphuma emakhaya ahlukahlukene. Siyambonga uNkulunkulu usisimethi ngamngoma uthi to God be the glory. Siyabonga kakhulu. What a weekend it was. Ngiyavumelana nawe kakhulu sisimethi. Pearl Rita Kangubane uthi find aweni yethu ukuze thina sisindiswe. Ebese uDumelo Kamlefe athi ngibingelele bafundisi sibonge njengoba indodana ivukile udumo siliphakamisayo niphile nje uNkulunkulu abe nomusa kithi sonke kusho uDumelo Kamlefe eSelamonville athi amen. Umduduzi Mthetho athi amen bafundisi bami sikhonze kahle sibonga ukuzwa ukuthi abazalwane bakhonze kahle ezindaweni ezahlukahlukene. Uzifikile kaMawulane athi ngibingelele mfundisi inkosi nobabukhoza umkhathini ntambama sibonga umusa kaNkulunkulu osifele wasivikela
noma sikhathele ngokwenyama kodwa we are spiritually rich. uNkulunkulu anigcine njalo anibusise nje ngesipho sempilo befundisi bethu sibathandayo. Usanelisiwe Kantulu athi saze sabusa kulempela sonto yephasika laze laphila izwi likaNkulunkulu kusukela ngolesihlanu waze wasithatha uNkulunkulu ngabefundisi abasebenzisile ukudla umyalezo nokudlulisa umyalezo wakhe sihlangene SDF eMontle Hammersdale ekukhanyeni uthi siyabonga nje kakhulu babonga nje kakhulu abazalwane sithethe emkhathini sanikeza ama highlights ngolesihlanu wangomgqibelo kwenzakaleni ekhanyeni namhlanje. Namhlanje besikhuluma ngokuvuka kwayo inkosi nokuthi kusho ukuthini kuthina. Okokuqala nje sikhumbuzana ukuthi lento iumlando akusiyinganekwane ukuthi uJesu wavuka siyabona ku 1 Corinthians 15 sikhumbuzana ukuthi ikhomba ke nokwethu ukuvuka nathi sisazovuka emathuneni njengoba sifa manje akuze ukugcina ukufa kodwa inkosi isazozivusa ngemizimba emisha ingasafani nalesinayo manje kulayo nekhathalayo siyovuka ngemizimba yenkazimulo. Besicelebrate leyo ndaba inkosi ivukile kodwa ukuvuka kwakhe futhi ukukhuluma ngokuthi simele ukuphila impilo eyahlukile manje simele uma sofana nayo uJohane uthi abanethemba elinjalo phela bayehlambulula ngakho simele ukuyimisela ebungcweleni sishiye ngemumva izono sihambe ngokulunga ukuvuka kwakhe kuvalidate yonke into uJesu ayisho irubber stamp ukuthi ngempela uyindodana kaNkulunkulu. 0861010300 0861010300 noma lapha ku 0737091991 nalapha ku Facebook page yethu Sound Doctrine Hub Facebook page yethu. Asithathe wena mlaleli lapha emoyeni siyakwamukela sawubona. Sabona. Ngibona bafundisana ngibona nabalaleli bonke bemvuma ngibona wamaduna naphetheni. Siyabonga angazi uvule iradio ma kune feedback nje khona mhlambe mawungabalekelana neradio sikwazi ukuzwa very clearly. Kodwa ukuthi ngitsayeza manje kune feedback nje impela iyazwakala kepha akuzame nawe mlaleli awenze njalo uma ushayela bese uyasuka eceleni kweradio noma masuzophendula ucingo bese uyalivala ngoba kuba ne-feedback i-interference ne-network usuzwakala ngconywana ke manje. Hayi nami ngiyabonga kakhulu bazalwane ngiyelesibonile ngephasika saphinda sashalana intokozo enkulu kabi kumina ukuthi uNkulunkulu sigcinile neyingozi asizizayo nakufanele phasikeni kuyinesikhathi awujabula kakhulu ilokho nje ngizosela umbonga kakhulu uNkulunkulu esigcinile ukuthi sengathi lo moya okhona kuleli phasi ungaqhubeka njalo. Kube khona ukuthula ngoba nathi nje la endaweni yethu hayi kube khona ukuthula kuzwakalanga lutho. Siyabonga kakhulu nani bafundisi ukuthi nihambile abaphumile ngendlela babuya bephephile. Siyambonga uNkulunkulu qhubekele phambili ngezwi likaNkulunkulu baphila abantu. Amen. Siyabonga kakhulu lapha emaphephethweni siyabonga kakhulu ma Kathini sesibonile ukuthi kwenzakaleni namuhla lapha ekhanyeni Baptist Church. Ngizwa ngandlebeni ukuthi khona no bekwenzeka nalapha eMontle. Umfundisi Nkosi ubethi Ephesians 5 ngakho ke embhekisisani verse 15 lo ukuthi nihamba kanjani ningabi njengabangahlakaniphile kodwa njengabahlakaniphile nithengisisa isikhathi ngoba izinsuku zimbi ngakho ke ningabi yiwula kodwa qondana kuyintando yenkosi. Imiyalezo obalekile ukuthi phela sekushunyayeliwe throughout iphasika na izwi imiyalezo nizokwenzani ngalokhu enikuzwile. Izwi likaNkulunkulu alikhulunyelwa nje ukuthi sithi amen kulona kodwa likhulunyelwa ukuthi kube nezinqumo esizithathayo makukhona la kufa ushintshe khona ucommit ukuthi uzoshintsha la kufa ushintshe khona
kodwa uNkulunkulu ufuna action ngezwi lakhe okumyalezo obalekile kuthina sonke nawe la kade ukhona bekukhulunywa uthena uNkulunkulu uzokwenza ngalokho uNkulunkulu akushilo noma uzogcina ngoamen nje bese kungashintshi lutho empilweni yakho uqhubeke njengoba kade unjalo. So kubalekile ukuthi ungabi isiwula kodwa iba njengohlakaniphile ulenze izwi likaNkulunkulu izinsuku zimbi. Enye into mkhathini yona le yokwenza izwi ekuyinto engemnandi kithina abazalwane ilento yokusaba ukubambana accountable. Uthi unento ekuhluphayo noma unesono nje esithandele kuwena noma ngabe une commitment uswele wenza commitment kepha uswela i-motivation yokuthi ubambelele kuleyo nto le mhlawumbe uthe uzovuka ekuseni ufunda iBhayibheli ukwenza 1 2 3 days bese uyakuyeka lento yokuthi uthi umzalwane unabafowene enkosini kungekho kufihlakele phambi kwenkosi ube namahloni ukumtshela umzalwane ukuthi please man can you hold me accountable nginenkinga ngiyathanda ukuyenza lento but ngibona ngiyenza 2 days 3 days bese ngiyahluleka sifuna ukuyenza isinyenyela lento kanti uNkulunkulu sibizele kona lokho siumndeni sibizele kona lokho ingakho kufanele sigqugquzelane sithwalisane inkinga zethu sijabule nabajabulayo mourn with those who mourn. That sense of a community nokuzizwa nje uphephile phakathi kwabazalwane wazi ukuthi noma ngakhuluma inkinga yakhe ehluphayo angeke uzumzalwane enikeze itestimony ngayo noma enze prayer request ngayo uyikhulume nawe lento we hold each other accountable. So namuhla mkhathini besenza those commitments ukuthi uNkulunkulu ukhulumile from Friday wakhuluma Saturday kabili ngosuku senzani ngaloko futhi who can I ask to hold me accountable mhlambe angijwayele noma nginamahloni kepha umzalwane uyangibona ukuthi angisondele kuNkosi angisondele kumkhathini funa nama ngilekelele ngoba akekho umsulwa phela kithina sonke izwi lenkosi lithi umuntu awunasono umqambi manga futhi wenza noNkulunkulu umqambi manga ngoba iqiniso lakhe alikho kuwena. Iqiniso lelo istrategy uNkulunkulu asinika sona sokwazi ukunqoba isono ukulwa nesono ndawonye. uSathane uyakuthanda maye isolate ufihla lapha into zakho kodwa uthi uJakobe vumani izono omunye komunye nikhulekisana ukuze niphulukiswe. Ngesikhathi utshela omunye umfweni ukuthi eyazi na into engicakeka ngayo ake ungikhulekise na akutshela ukuthi nami ngikhulekisa la nibuye nibuza nathi kuhamba kanjani. Lento yokwazi nje ukuthi khona umuntu ozokubuza ugcina nawe wenqena ukuyenza into engafanele uyenza leyo accountability iyakulekelela. Sidinga ukuphila ukukholwa kwethu nabanye abazalwane abakwazi ukusilekelela ngezinto ezisixakayo istrategy uNkulunkulu asinike sona sokwazi ukwenza iprogress ekugcweleni. And emkhathini abanye abantu basibona thina sima lapha phambili sifundisa siseva sifundisa Sunday school sicula senza zonke lezi zinto lezi bacanga ukuthi lamadoda noma lamakhosikazi strong akawele sonweni ba right siyabadinga nathi abantu abazosihold accountable because sinama struggles esingenabo abantu esingakwazi ukuthi singaya kubona because basibona njengabantu abawungcwele ngcwele. Kanti uNkulunkulu ufuna sithwalisane imithwalo njengoba dusho ngokwenza njalo siyawugcina umyalo kaKristu athi uma kukhona obambeke esonweni nina bokomoya mbuyiseni ngomoya obumnene nanigade. So lento yokulekelelana yokwazana ungaziwa nje ngoba ufikile enkonzweni on Sunday kodwa waziwa impilo yakho kube nabantu ophila nabo abazi ukuthi kwenzakalana empilweni yakho bayakukhulekisa bayakubuza imibuzo bayakhuza mawudinga ukukhuzwa ungabi inkomedla yodwa efika nje siswenkile bese iyanyamalala futhi makuphela inkonzo kodwa le involvement le accountability esiba nayo omunye komunye iyasilekelela ukuthi sikwazi ukukhula enkosini.
Kathini namuhla ngiyafisa ukuthi siphume ngeculo lika Nothando kaHlophe ethi igazi lika Jesu. Kepha ke ngaphambi kuba simfake sivalelise ngicela Mkhathini ungiphe lakho elokugcina. Elami lokugcina ukuthi sibe abalenzayo izwi likaNkuluNkulu. uJakobe usho njalo chapter 2 sezizwile uNkulunkulu ukhulumile asenzeni sicathuleni kancane kancane siya ngokuya siba ngcono ekuphileni ngokwentando kaNkuluNkulu. Kulamasonto ezayo umlaleli awufisi ukungabi khona. Ngiyazi ukuthi uyathanda njalo 6 o'clock ngamasonto i-appointment esiba nayo nawe noNkulunkulu sindawonye. Kulamasonto amlwala azayo sizobe sibheka inkolo ezikhona. Sobe sibheka inkolo yamakatholika ukuthi nayi into abayifundisayo, nayi into eshiwo yizwi. Ingabe lento abayifundisayo isho lento izwe lishoyo, noma mhlambe ama-traditions wabantu adukisayo. Kulesonto lelilandelayo sobe sibheka inkolo yamaNazaretha. Lelilandelayo sobe sibheka inkolo kaIslam. Sizobheka zonke inkolo ukuze uma kunenkolo oyilandelayo ilandele unolwazi lokuthi imeleni ihambisana noNkulunkulu noma yini. Asizu kwahlulela. Sizothi na into abayifundisayo, na into efundisa uNkulunkulu. Ebese wena uyabona ukuthi ufuna ukulandela ndoda thizeni noma nkosikazi thizeni, noma ufuna ukulandela tradition thizeni, noma ufuna ukulandela uNkulunkulu qobo lakhe. Iqiniso lithi uma ungazifundela izwi likaNkulunkulu wena ufunda ukuzifundela izwi, ohlala uyisigqila sandoda thizeni noma nkosikazi thizeni. Kanti uma uzifundela izwi uyi-students kaMoya Ingcwele, ongezwe ishaya phambili ayishaya emuva, ohlala efana njalo. So you don't want to miss this show for the next couple of weeks as we look at the scriptures and look at what these other religions are teaching. Uthi mayongena lapho ungene wazi iqiniso lazo. uNkulunkulu akakubusise, asibonane nawe ngesonto zayo.